Ngiyabingelela ku-South Africa yonke. Igama lami uHlengiwe uNompilo Wazwane, ngizalwa eKZN. Benginengane nobhuti okuthiwa uShwi. Lo bhuti ngathola naye ingane ngina 19, selokhu sathandana ngina 18. Ngathola naye ingane ngina 19. Ingane wayengayenzeli lutho, wayengayazi ukuthi iyadla, engayazi ukuthi iyagqoka, engayazi ukuthi iyageza. Ngangize nginabekelise ngeskipa sakhe esasala endlini. Uma simanzi ngishintshe ngezami impahla zona lezi engekho, ngoba mina ngilo muntu lo anginamama, anginasisi omdala. So bengiphilela impilo yami ngendlela bengiphila ngayo. So kuthe umntwana amayithi 6 months to 7 months, ngamthatha ngamhambisa lapho babakhe ayihlala khona. Ekseni ngabo 4:30 ngamshiya eminyango ngoba ngangakwazi ukungena ngoba ugirlfriend wakhe lo okwakugirlfriend wakhe lo aseshade naye manje wathi akafuna ukusibona lapha yana inganyana yami mayikwasibona uzosigovuza ngesikela. Hayi ngihambe ingane ngishiye beku 2000 ngishiya ingane, mangishiya ingane ngathi ingane yami right ayiguli ayinalutho iyayiphilela, akukho lapho kubuhlungu khona. Isale ingane kaye ngihambe ngithi ngizama amatohejo wekhe ngizobuya mawukuthi ngiyazama ngizothatha ingane yami. Kuthi ngo 2001 ngihlangana naye eJimston, sasosebenzela ezonke izizwe. Ngihlangana naye eJimston, mangihlangana naye angitshela ukuthi ucela ukungibona ugunda ikhanda lakhe, kumnandi kuyogunda ikhanda lakhe oshaya ama-eskele. Hayi ngiye ngesonto lakho ngoba ngigqibelo ngangisebenza, ngiye ngesonto lakho ngifike ngimthole engekho, wayecula nehlanganani. Ngifike ngimthole engekho, ngihlaleke ngimlinde kuze kushaya u9:30 ebusuku. Mayefika kaye ufike ke hayi uyangena ke uyangibingelela ngiyavuma. Useyangitshela ukuthi hayi ingane ayisekho. Ngibuza ukuthi ingane yami ishone kanjani, ngani ngoba mina ngayishiya ingaguli ingenalutho. So nje into enzima kakhulu kimi, yangistressa every day. Angikwazi ukulala, angikwazi ukucabanga straight. Njengoba yena kuyena umuntu ongitshela ukuthi mina angifune imoto enkulu ephakeme ngifaka upetrol. Angisebenzi. Selokhu ngiphumejele nje angisebenzi. Ngifaka upetrol and then uzongihambisa lapho khona ingane yami. Ngaze ngaboshwa ngenxa yalokho ukuthi ufuneka ngifune le moto ngifake lo petrol ngizohanjisa ethuneni lomntanami. Angisazi noma ingane yami iyaphila noma ayiphili. Uma ukuthi ayiphili South Africa ngicela ningisize, angihambise ethuneni lengane yami ngoba ngumuntu omnyama. Lento le ingenzela inkinga, iyangilandela. Uma ukuthi iyaphila ingane yami ngicela ukuthi anginikeze yona. Uma ukuthi akakhona ukungisa ethuneni lomntanami, akakhona ukunginikeza umntanami, ngizocela South Africa, ngicela neReatsodela, ngicela nesikipha amafayili ukuthi bangisize ngithole ubulungiswa ngumntanami. Ngiyacela. Okwesibili, ngazama ukukhuluma naye ngoDisemba 2023 ngoba mina ngiphume ngoJuly ejele. Ngazama ukukhuluma naye but saxabana, ngamduba, ngaphuma kuye. Ngizama ukukhuluma naye ngayo indaba yengane yethu. Saxabana nje, wangithuka wangenza yonke into ngendlela afuna ngakhona, washo the uyathanda ngakhona. Ngoba nje ngithi ngifuna ukubona ithuna lengane yami. Wangitshela futhi the same story sokuthi akumele ngifune imoto ephakeme, ngifake upetrol and then nina uzongithatha ngihambise lapho. Kuze kube namhlanje akazangihambisa. Namanje ubethe uzofaka imali ngehle angihambise ethuneni lengane yami. Azange akwenze lokho. Azange azakwenze lokho. So ngoNovember last year ngize ngayithoba kuye, ngingazi ukuthi ngithobelani, ngaxolisa, ngingazi ukuthi ngixolisela ini kuyena umuntu orong, ukuthi akwazi ukungisiza angenzelele into engiyifuna. Uma uthi ingane yami khona athi nayi ingane yakho, thatha nayi ingane yakho. Uma uthi ayisekho athi hayi asambe ngihambise ethuneni ingane yakho, kuphelele lapho. South Africa ngicela ukulungiswa ngengane yami. Okwesibili, ngicela ukulungiswa ngempilo yami le ayimoshile nge-11 kaDisemba until ngoMarch, nge-3rd week kaMarch. Azuzangitshele ngestatus sakhe ukuthi yena sime kanjani status sakhe. Ngicela ngisize angilungisele indaba yengane yami,
Uma uthi ingane yami iyaphila ngicela ukuthi anginikeze ingane yami. Uma uthi ayisekho ngicela ukuthi angihambisethunele ingane yami. Nakhona lapho futhi ngicela ubulungiswa kuyona ingane yami. Kahle kahle kwenzakalani ngengane yami, angichazele yonke into njengoba injalo. Angangitshela ukuthi uyaxolisa, uyamxolisela nomkakhe njengoba ehlale esho ukuthi uxolisela nomkakhe. So nje ngiyacela, angazi ukuthi uxolisa phezukwani, kwenzakalani ngengane yami. Ngicela nje South Africa ingisize. Nakulokhu kwempilo yami emotional ngicela ukuthi South Africa ingisize ngithole ubulungiswa ngani ngoba bangitshela nje izitori mangimbuza ukuthi awundoda wathula kangaka 3 months yonke uthule ungasho lutho, ngibulalelani. Wathi yena lokho akwenzile ukwenze ngenhloso ngoba yena ufuna ukungithatha ngibe umfazi wakhe wesibili uplan ukuthi angithengele umuzi la eGoli. Ngicela South Africa ubulungiswa ngendaba yengane yami, ngicela ubulungiswa ngempilo yami emotional. Ngicela South Africa, ngicela uRiasotela, ngicela isikipha amafayili ningisize. Ngani ngoba ngazi ukuthi kumele ngenze njani. Ngixakekile. Ngondile ngiphelile ngamathambo. Izinto engasuka empilweni yami nasenhlizweni yami ukuthi kahle kahle kwenzakalani ingane yami. Kungani khethe ukungibulala ngiphila. Ngicela South Africa, ngicela usizo. Ngicela usizo kuBaba Magama, ngicela usizo kwesikipha amafayili. Bonke amachannel asiza abantu, ngicela ningisizeni.